Angibingelele ngicela ukuthobeka kakhulu ngibingelele undunankulu wesifundazwe saseNatal. Ngikhuluma kanje ngoba I know ukuthi umlomo uyadala. Angibingelele nabo bonke abahlonishwa abakhona kule ndawo bese ngithi all protocol observed. Ngasishaya isilungu madoda. Bishop Ntombela lo ngaphambili. Ngibingelele nonke IFP. Ukuthi anizibona ukuthi nibahle kangakanani. Naze nabahle bantwana bashenge. Namhlanje sizonyangazisa amathambo kababa wethu la yelele khona ukuthi come 29 zizothi zisakazaka eduze kwendlovu. Ake ngene entweni engiyibizelwe la ngaphambili. Hallelujah. Ukuthi nje ngizokhuleka. But before I pray, kukhona into encane engicela ukudlula kuyo ndunankulu. Ithi into yami, if you are a threat, you always become a target. If wena uyi-threat, there is something oyiphethe ngesandla powerful. Isitha siyavevezela. Isitha senza sure ukuthi sizo eliminate. Ngifuna ukuthi ekseni sisangena kulomhlangano. Wenkatha uyi-threat. Wena uyi-threat kwamanye ama-political parties. Yikho nje uma sithi senza ama-visibility campaign uthola ukuthi simi lapha ubabone sebekhokhoba sebezohlala kanye nathi. Ingoba siyi-threat kubo. Khona le ngoma ethi Herod. Izolo begithi guga amadolo la estopini kodwa ngiyabonga ngoba ngisamile la. When Jesus was born, inkosi uHerod ngaleso sikhathi yangena emakhazeni ibona umntwana ozothikameza ikingdom yayo. So ngithi ke kunina nkatha yenkululeko yesizwe sengizokhuleka ibambeni mabutho enkatha ibambeni ningayidedeli. Ubaba wethu washiya leli lambu ongadingekile ukuthi liqime. Sizokhuleka kafishane.